Inhliziyo ayazi indlela part 10. Kubonakala nalokho ukuthi kungamanga ngoba nazi isitolo eduze ngaphesheya. Abantu babethi kwakhiwa inkundla yebhola enkulu eyodlala amaqembu amakhulu ezweni. Kwabuye kwabonakala nalokho ukuthi ngahlaza aqanjwe labo abalala beziphuphele ibhola. Kwabonakala ngaleyo nkathi ukuthi akusikude baqhamuke labamahashi bathi inkundla yamahashi lena. Kepha leyo ngcosana yayibuye ebukisisa yayibona ukuthi kwakhiwa isikole. Leso sikole nangempela kwaba ile ndumiso. Wayengazi umlungisi ukuthi lesi yasithabathaba esindumiso sizomlethelana. Nakho sasimlethele elikhulu. Wabona ukuthi wehla inyuka nje selokhu lonyaka uqalile ekhathazeke ngokuthi uNokuthula ukuphi kanti uNokuthula ukhona la embali endumiso. Uyaphi ubuza uNokuthula ngokungabi namusa. Ngenxa yokumangala okukhulu umlungisi angabi nawo amazwi okuphendula lokho. Uhlala la ubuza uNokuthula ungabi namusa ebuza isheshisa. Cha, phendula umlungisi ngokujabha ephoxekile. Pho uyaphi? Athula umlungisi abheke phansi. Uthi akakhali. Usalandela bahambisana uzophendula athini. Kwakungekhona kodwa ukuthi wayezophendula athini. Okuyikhona ngokuthi wayibona ukuthi lenhliziyo yazokhuluma kuyona elikhulu. Lokho kwakumqeda amandla, kumqeda umdlandla. Kuhlungu ukubhekana nenhliziyo engakuthandi. Kwamcacela umlungisi ukuthi ubhekene nenhliziyo engamthandi. Kulungile ke Nokuthula, ngizobuye ngikubone, kusho umlungisi esihamba kancane elungiselela ukuphenduka aphindele emuva. Asithulele nje Nokuthula, wamshiya emini, wama umlungisi wambuka, wasesheshe ehamba naye aphindele emuva ngoba wasekhona nabanye abafundi abaqhamukayo abayophuma esangweni. Kwangeke kube kuhle kuye sebembona ukuthi waliwa intombi ahambe. Wathi lapho eseyophuma esangweni umlungisi weza ukuthi akaphindele emuva kuNokuthula lutho akazange. Nakuba inhliziyo yayithi akaphindele emuva lapho ithanda khona ingqondo yasheshe yamkhumbuza iqiniso elalisobala, iqiniso lokuthi akathandwa uzozwisa ubuhlungu. Wahamba ke waphuma wabheka la aya khona esazi ukuthi uNokuthula ufunda khona la endumiso futhi akamthandi. Wathi lapho esehamba emgwaqeni waqalaza wabuka ngale kocingo olunameva oluyindumiso. Akabange sambona uNokuthula ongamthandi, kepha waba nethemba lokuthi lapho ebela ngomuso uyombona bakhulume amthande, kuthiwa ithemba lahlwa. Nempela uNokuthula wayefundela ukuthishela endumiso. Wayefike kuleli kolishi ngawo lo nyaka. Nomlungisi wayekubona lokho ngoba wayelazi phela iklasi ababefunda ndawonye iminyaka eyadlulayo. Endumiso ke njengawo wonke amakolishi afana nayo kanye namavasithi, abafundi bakhona baziphethe. Uma ethanda ukuphuma umuntu uvela siphumele nje, asikho isidingo sokucela. Kangangokuba nasemaklasini imbala lapho befunda khona, uma umuntu ezizwe engathandi ukuyofunda akayi. Ngeke futhi kubuze umuntu ukuthi akayile ngani. Kwenzeka ke ngelinye ilanga la kukamlungisi kwavakasha intombazane eyayisihlobo sakhona efunda endumiso. Yayisiphumele ke nje esikoleni kungabikho oluyivimbayo. Kwaba kuhle kwadela kubo bonke kulesivakasha ekhaya. Kodwa wajabula kakhulu umlungisi wayesetholele lo thuba lokuba ake abuze ngoNokuthula. Uyamazi uNokuthula Mbhense owenza unyaka wokuqala? Kubuza umlungisi le ntombazane isivakashi uJabu. Babo babili nje bahleli phezu kodonga olufushane ngaphandle. Ngalolo donga ngathi kukhona into ethile eyakhiwa eyavele yayewe sanda kuqala. Yebo ngiyamazi, kuvuma uJabu ngomdlandla. Umlungisi ahlahla amehlo bese yahleka. Wavuma kanje yini? Ebuzela phansi amamatheka. Phela yena usecabanga ukuthi mhlawumbe nje ukhona kwaziyo uJabu ngokweshela kwakhe uNokuthula. Kanti lutho. Ngiyamazi, uvume kanjani? Ngiyamazi, akekho ngamazi esikoleni. Angisho ukuthi ukhona ongamazi. Uphendula uJabu wansonto esebonile ukuthi engesithutha ukuthi umlungisi lo ukhona akuhlanganise nalo Nokuthula.